kwamacingwane ukuthi futhi uyofaneka ushaya nje intambo uphi khona nalabo abanye bamplanele ngenye indlela bamgigisa athi uyagijima umacingwane irelay wathi uyathathela ngejubane kophi bamgiga wayewushaya phansi ngesisu ngazi noma kusazovukeka yini masekunje nali nebhafana baligiga manje ngentambo hey lento yene politiki asazi ukuthi kokwenzani ngoba nala ku NFP asazi abanye bathi bazubani umongameli bathi akubuye ubuholi buka 2019 namhlanje asazi ukuthi futhi iqembu kwakufanele lingayo ukhethweni kuze kushaya 2019 kuze kushaya ngazibani should basreverse iwash bona batibuyela ku 2019 kodwa ke sifuna basitshele namhlanje o treasure lo we NFP ubaba uSibiya babethe bayaphuma kwi GPU fanele basitshele ubani oyithi abangene njoba bephuma nje ubani osethi abaphuma fanele sizwe konke lokho ukuthi kusho ukuthi mhlambe kunevumelano engenzekanga lapha makusikwa amaqhatha eDebeni ngoba phela ngeke uvele uphume mase bethi khona abangakuboni kahle yini ababeyibone kahle abangasayiboni. We need answers as a nation. We are led by people that are not honest. Politicians are not honest. Right, bayabonga abaningi ukuthi President Cyril Ramaphosa stood against the West, America, wahamba uvulela waya international court wavulela Israel icala ebengakwazi Palestine ukwenza lokho apha ama-Arab nations abengakwazi ukwenza lokho sinenkinga eningabi ze-poverty sisuke siyogaxela le kude kunzima kona into ukucabanga kosopolitiki kuyakudida siphikisa undocumented foreigners in the country. Our neighbors cannot come and cry like I. But we are going to fetch ingane le kude ezinenkinga yokuthi it's a war-torn country, war-torn zone. But they've got neighbors. Why don't they go to their neighbors? Bese bazodlula amazwe angaka baze bazofika la. Bekhona omakhelwane thina la abanenkinga efanayo. We don't love our own. But asazi ukuthi kungani kuthiwa charity begins at home. We have neighbors with similar problems, but we don't love our neighbors. Lento yepolitiki I can confirm into yamaxoki ukubuya komhlaba eSouth Africa kuskew. Millions of people that fought for the liberation and the total emancipation of a black person are landless as we speak. Umhlaba mawubuya unabanikazi hayi abasuswa abantu kade sebehlala khona besebenza kuona abasuswa kona baphinde bawuthola ubuya sekuthiwa wale trust awubuyi umhlaba kuthiwa wabantu abasuswa. It's a sad reality. So we've got so many millions of black people that are landless and will remain landless. Bayayifanela nje nabantu abama illegal foreigners in this country i-right yabo ukuvota. But if there is anything else abayifunayo, they must work for it. Mase kuba khona abanikwayo ngesilver platter. Thiwa naku okweni. That's it. Wow. Skew policies. Ukuthi ayolungiswa ubani sazi. Sinomasipala la kudliwa khona imali yabakhokhi bentela Busende. Bathi Clerk diverte 1.4 million to his personal account. Lapha elikwa local municipality. Athini ama-council akhona fanele sichazele. But lento enepolitiki phakathi yadida. Iwona kuphela umdlalo wamaxoki okhona emhlabeni o-official. Asazi ukuthi kuyokwenzakalani. Politicians are the most selfish people you can get in life. You want selfish people? Go to politicians. These are selfish, excuse my language. But they are very selfish. They don't love their own. They, in fact, hate them. Ibona kuphela abantu abane-license yokuzonda abantu bakubo mase bethi makuthiwa kuyovotwa babathande mase besikhombisa izinto ey'ngekho enga-exist. Mangabe sekuthiwa kuyaboshwa kweba kuthi hayi akwenzeki lutho kona ingoba kumnyama. Hey, lamasela lawo. So siyaba-invite-ke labo esiyohamba nabo. So cela usisi Jans asicompile list. Then we go and fundraise. We are going to Burkina Faso. Siyobona ukuthi okushoyo ngabe kuyikona yini. Kuze sikhulume ngento esiyaziyo. So masiqeda eBurkina Faso ngoba kufanele sibheke mase nisitshela izwe
enaziyo nina abantu bakithi ukuthi bonke abantu bakhona abanankinga. Abantu bakhona ba right, yonke into right. Show us the country, tell us the country, name the country, we will go there. Ngoba kwesinye isikhathi sifuna into engekho enga-exist. Sikhuluma nje into esicabangayo exist emqondweni wethu kuphela. Sithi mangabe kungaba khona izwe nje, izwe lamaphupho. Kungaba right. Give us the country, we will go and visit the country and collect data, which is then we will come back and present it. We will also take pictures because people lie. People tell stories that do not exist. And we must also understand what is a manifesto. Mangabe inhlangano isinxenxa ithi nginikeni ithuba nginiphathele izwe for the noma nginiphathele iward noma umasipala for the next 5 years. Ngizokwenza 1, 2, 3, 4, 5. Let's look at the manifesto of each party. And parties say ukuthi bazokwenza nabanye abahlula kodwa basuke beshilo. Imuphi othi uzoshintsha impilo yami nawe? Ukusebenza kuyoshintsha impilo qhawe. Mhlambe kofanele sike sikhulume namaqiniso. Bona kufanele bakwenza is to create a conducive environment kuzo suke ezotshala imali akwazi ukutshala imali kudaleka amathuba emisebenzi. Sithini nge-AI? AI is taking and destroying many jobs that are there with traditional system esikhule siyazi. Sakhula abantu besebenza bemba imkodi khona ama-TLB manje. Kusho ukuthi abantu abawu-50 kade bemba imkodi. TLB ithathe yonke leyo msebenzi. 49 people are sitting at home. Sekusebenza operator kuphela we-TLB. We must take those things into account. Sazi ukuthi maningi amathuba uyangena ko KFC or McDonald's sekukhulunywa nescreen usufika ushaya i-order lakho ushaye shothi kufuneka umuntu ozopheka ngemuva asilungisele i-order. In the next 5 years babhizi bakha ama-robot shothi uzolishaya i-order i-robot lili prepare ufike elinye robot likunike. Remember, business people do not have an interest create abantu amathuba emisebenzi. But business people have an interest of making profit. That must be understandable. Ungathi umuntu uyakuroba vela kanandaba nawe. Umuntu ubenza ibhizinisi ngoba efuna ukwenza inzuzo. Okay? So you must always think of that. Not ukuthi a person will open a business because enzela wena. Lokho nje kungakudidi nanoma inini noma uhleli nabangani bakho noma kwenzekani. Akekho ovula ibhizinisi enzela wena. Bantu bakithi sixakekile asimtholi ubaba uSibiya uTreasurer General we-National Freedom Party sisuke ubaba uSubani Ndlovu. Baba uNdlovu uyaphila? Yaphila umuvu njani nini? uNkulunkulu inkosi nomsindisi. Sithethe kwiBrazil bekufuna sidlulisele siyabonga ukusitholela ithuba lokuba nawe ngalesikhathi imbongo. Kodwa nami ngithe nje bengithathe ngilalele ngithi ngizama ukuthi mhlambe kanti ngana ama-request engaveli la asazi kwenzeka kodwa ke ngibona mina ngiyangena nje. Hayi kusho ukuthi ubaba naye uThemethu uyabuka wabona hawu lento izongizuzela ukukhuluma angivele ngithi angingene kulula phela ukufika uvume ucabanga usulapha endleleni hawu lo muntu uyakuthanda ngubani baba ngizoyithela ngayibhonkolo zengxaka ayikho lento hayi ngcono kona nje ngivele ngingangeni ngoba phela mina ngiyafuna ukwazi nezwe lifuna ukwazi. Siyabonga kakhulu Mbofu, siyabonga hayi. Bonga mina Xawula Maqhawe. Siyabonga baba. Sikubusise siyabonga kakhulu Gatsheni Empongo. Ndlovu ezadla ekhaya ngoba iswela belusi. Inkosi ngiyabonga kakhulu na. Nenzani yini lena yenza kini Gatsheni? Awuchaze lo mlando nje omncane. Yini enayidla kini niswela belusi? Hayi Mbofu ngeke ngisuke ngiyiqhatha nesibongo sakithi hayi angazi lutho. Hey bakwethu nangu uGatsheni kuthiwa Ndlovu ezadla ekhaya ngoba ziswela belusi. Baba Sibe. Yimi lo. Ngicela upress accept lapho ngikusendelile manje. Press accept baba Sibe. Ayisekho ngishingane inkosi yami lapha isizwe baba Sibiya.
webaba usibiya ngoba kuthiwane nabantu bepolitiki nihlupha kabi nibuye niqonywe nenze zonke izinto njoba udidwa uTikTok nje asazi uyothi inkosikazi awungisize la awungisize ma athi yacindezela athi webaba ubani hayi kuvele kubhede yonke into akusakhulumeki phela kuthiwa abantu benkohlakalo osopolitiki kuphinde kuthiwe abantu abangathembakeli bona nizokhumbula uJeff Hadebe ayefuna ukungenela ipresident ukuthi kwavela ukuthi cha nangu naye usevukela ubusoka yafika inkosikazi indaba kwangaba mnandi khuluma uJeff Hadebe kwawuzwela inzima vavi kwathiwa wathatha uSiso esebenza e-airport wayomfaka enhlanganweni ngoba efuna ukumbhenya ishoba baba uNxamalala kwayesifanayo naye kwathiwa uSisi lo ukhwezi wamsondezwa wampenya ishoba sikhuluma ngosopolitiki kwaURamaphosa kwathiwa intombazane ebifunda isikole ngazombeyinika i-allowance ka50,000 yini abe iphenya ishoba sopolitiki nasikhuluma ngamakhosikazi so abaphenyi beshoba laba bonke uthi uyezwa nangu nopremier bathi angazi yayina 15 noma na 16 ingane yesikole kwathi kwala ubeyiphenye ishoba kahle kahle osopolitiki bayathinteka kakhulu ekuphenyeni kweshoba akekho engathinteki abaphenyi beshoba laba mawufuna abaphenyi beshoba usho osopolitiki uthuthula lalele uzwe kuthiwa useliphenyile sibanibani ishoba ungangitshela nangadesho la umfoka kaNkabinde ethi ngazi kwakuyi-boys night babephethe nabantu babo kazikalalo enemzini yabo kunzima madoda uba unkosikazi asopolitiki amadoda angathanda ukuchaza ukuthi ayibeyikhulumela nje uyamazi na ubani uyayibhedela madoda kodwa naye umfoka kaNkabinde uyalahla mani uyikhuluma kanjani le nto usho kanjani ukuthi laba kade beshaya itoto yabantwana bakakhongolose kanekaThambo lapha eMaritzburg zikhale ngokuthi kuphenywana ishoba zathi bavalelene ngaphakathi baphenyana ishoba abaphenyi beshoba laba mawubona sopolitiki ubona umphenyi weshoba kanti nangala silalele kuthiwe baphenyana ishoba uqinisile wemfomjwaga ibona ke abantu abadla impesi ehlangene nomdolofiya lapho bahleze beready konke chithe pheze phenywa ishoba bayinkinga. Politicians are a problem in our society. How bafana nama-official kuthiwa ama-official intombi yakho mayisebenza lapha iyi-intern vele athi hayi kufanele sihambe siye kwi-bani session afike lapha ibiza ingane athi awulethe i-report leyo thusuke seyibhince ngethawula ithi yangena iqala ukumbona kuba ngathi liyawo ithawula kuthiwa madoda nina niphethwe na ushukela-ke aveze ubokololo solalala kuthiwa kuvela ingane ibonta ayikho le nto sihlonipheni nabo baba baho-mm fundani nje ukuyihlonipha le nto eniyenzayo nikhohlakele nina right angathi akulungi bakwethu ngathi akulungi bakwethu we need to visit Africa, go and seize opportunities bantu bakithi mina ngifisa nisukume na nenze ukuthengisa icathulo kunemali athi umuntu kanjani noma lephi business lifuna uthathe certain level of risk hamba othenga amapheya awu100 ngo30,000 u300 iphela lodwa maye u10 u3000 maye u100 u30,000 lamapheya labantu bakhiphisa ama deposit o350 meaning imali yakhe isibuyile shothi sono 35,000 sowenza iprofit ka5 kodwa sithengisa ungabi too expensive lapha eMaritzburg maningi amafema akhe icathulo amanye ase Cape Town thenga icathulo ubafakele imali uyenza uma uthatha risk kufana noma uvula supermarket emakhaya thatha risk ubanika abantu ukudla bakudle mase beyakweleta right impuphu u50 kg uthengise ngo550 noma 600 right kodwa makuthi uthatha ngesikweletu uthi 650 you make a 400 rand profit cause la we order khona we order cheaper but ingahlali kwena izigugu impuphu izibole baniki bengakubona bakweleta badle ngesikweletu well I'm telling you that how business works okay ungathi wena ukweletwa it's a very unfortunate part SAB these bigger boys yes they give them money but credit line
is the fastest way of making money. I don't care who says what to you. I am telling you. A credit line, it's the fastest way of making money. Take a certain level of madness for you to make it. Kufanele kube ne-risk. Banike icathulo. Uthenga iphaya ngo-300, musa futhi nawe ufuna u-800. Uthenga ngo-300 iphaya, ukufanele u-500 noma 550. Izwami ngitshela. Ungaze wenze 100%. Futhi nakhona lapha eMandiyeni, la ithengwa khona nakubelungu noma kuphi. Mawuthenga amaphaya u-100, uyanegotiate. Ukuthi njoba lu-300, ucela elodwa ngo-250. Futhi you can even force them to go to 230, meaning you save 8,000 kwa 100. Wathathe ngo-230 each. Abantu masobanika ngo-400, you pass that discount to them. So njoba wena ulithenga ngo-230, ulithengisa ngo-400, usono-180 profit. Akunika i-deposit ya 200, and then they owe you another 200. Ikhona nemali yakhe esukisele, but you have recovered so much of your money. Trust me, you take that risk, you always have money. Because njalo month end, bahleza abantu bekweleta. Bathi nangu uXolani ngilinda yena bakwethu. So I'm just saying to you, I don't care who says what, I'm surviving, mina ngazi ikweleti, I'm surviving. Foot very well. Trust me. So bangeza ba-advise noma ingayiphi indlela, but uthatha a certain level of risk. Okay. Aris, it's not a matter of exploiting the have-nots. Ayeko a business or tata a risky loan ungenzi markup. So if you call running business exploit, that is your view. But every business that you see existing, remember, we are not living in a charity world unless we come. Okay, we are not living in a charity world, unfortunately. But every business, we have to make money. Let us have this very same discussion that was supposed to take place today on Monday. Where uXolani ngicela uhambe uyo invite abantu bakulandela abantu nawo balandela. Aris 200, 500, whatever percent. Yeah, I don't know if you've checked every item that we see with how many percent is there. Okay. All right. Bantu bakithi ningixolele. Asibuye silinde ukhansela walapha ya amakhansela selikwa nomphakathi waselikwa odlelwe imali e1.4 million yaka Eskom esirecover ngezalikazi. Bantu bakithi, I am saying to you, bantu bakithi, I want you to understand this. It's a very, very unfortunate part, but it's a fact. Sukumanenze. Okay. Umhlaba uba mncane phambi kwakho ngoba ubheka ukwenzelwa. Kushintsha abafana manje, shintshela ithotobala. Abasachazwa ukuthi akushele ube intombi yakhe. Uzomtshela inkinga. They're not interested. Sizona lapha kuthiwa yini ishona ama-slay queen. Awasekho lapha ya in busy places. Kuthiwa sendizela phansi wafica emakhaya manje ama-slay queen. Yabona? Yabheda. Ase ama-slay queen e-black label. Hayi i-stroppers. Kuyabheda. Bafana baphumile kuona. Konakele, kuyabheda. Akukho okunye. Ubukela umuntu oshaya ithile esiphansi vele uyomjoyina mntana kithi. Ayikho enye indlela. Konakele. Kushintshe yebo nama-Nigerian ase-drive o-Uber. Konakele kuyabheda. Into ongazi uzoyithini Mhlambe ngizosibala bathi amantombazana athanda imali. Kade kuthiwa abantu bafana bakoMalawi banjani njani namantombazana awasabathandi. Babalekile naba basondli asisazi. Sinabashana manje asebehobani lishona amagama lawa. Konakele. Angazi bantu bakithi angisho ukuthi ngithini. Nakupolitiki ukuqamba amanga akusasebenzi. Abantu sebefuna ukuthi batshele iqiniso. You can't promise them everything. Yonke into sifuna ukuyazi manje. Abdul qinisele nomafu. Bakunqaba manje ngani uAbdul. Basele manje uAbdul. Uyabona emakhaya kunoAbdul. Uyabona? Ihambile iSomali libuyele ngakube iSomali. Konakele. Hambile. Balekile naye uSibara. Khona
Bantu bakithi wemfoka amavela mthiyana bikonakele hey kubheda kwasani nogesi okade ungakhokhelwe emakhaya bayakucisha manje Eskom ubhesi uyakhokhelwa manje ugesi kukhona enye insizwa eyayingixoxela icasukile ithi ibivakashelwe intombi ngaze ngathi amadoda awadlali yathi lensizwa kumina ngithi mina yini kwenze njani sibanibani uthi yilo kusho ukuthi uyalamba kubo nawo kabuhlungu kangaka yini kwenze njani ithi cha bengingalindele bengishiye lapha endlini ikhekhe ngazi black forest ikhekhe elinjalo wathi ufika intombi kade ihleli imini yonke lishaya livala liphiphithi ikhekhe ngaze ngahleka athi mina kunzima kusho ukuthi sikhulumela ukudla imambana lethi ulishaya uliqeda ikhekhe lami ethi mina kusho ukuthi akukho uyangaleleli kuyena usisi kusho ukuthi usisi ethi black forest ethemba hayi ngiyisebenzi lento lensizwa ethi kusho ukuthi into emlethela yikona hey kunzima ngithi mina bakwethu konakele kwakukhala nenye insizwa ekuthiwa usandile wababa isibongo ihamba bazoyazi abaningi usandile madoda ilapha ya eScotchville ePietermaritzburg ihamba lo kuthiwa uUber ikhala ngokuthi iyabalekela intombi efunde eUKZN ngoba ithenga uMcFeast angazi ini super size zimgqomo lo kaMcDonald neMcFeast namashifts la amakhulu uda hayi zokhathala yena kanti akakho azini ukudla impuphu nobhontshisi njengathi sonke uyangazi ukuthi le mali avela idle nje kalula kanjalo ngemva kwesikhathi esingakanani izwami ngitshela yayithe sasithe esinye isalikazi iy'ntandane zahlula amaroma sithi iy'ntandane zahlula amaroma twazama nawo wathi ondle iy'ntandane hayi kunzima konakele uhle kabi ubhekane nomndeni wakho unkosikazi ney'ngane kukhona umuntu avele athi mekubona hawu sibanibani saphela cela ungithengele idrink hayi bo ubani wathi kunabantu abambe belenga imali yokuthenga idrink hayi bo hloniphani imali bakwethu imali iyabekwa imali uyena mfowenu weqiniso othi uma umtshela noma yiphi inkinga yakho akululeke ngendlela eyiyona akulekelele ukukuthakula uma ufelwe imoto utshela imali yakho uthi ngifelwe imoto iyakutshela mhlawumbe uthenge le nsembi nale nsembi uye kumakhenika imoto yakho ilunga ibe right kodwa uma utshela ophila nabo bahleze belandula nabo ngoba imali umpikwa zifundiseka ukuthi uma usunayo uyihloniphe noma uzithakuvumi yahlonishwa imali yekani ukuhamba unikela ngemali usho ukuthi labantu abahleze becela idrink baphume emakubo benjani bayashiya amanzi emakubo njalo nje wena bakubona uyaphila ngicela idrink hayi bo umthengi wedrink hayi bo uzoqeda uqamba manje ukuthi khona abantu abakuthakathile hamba unikela ngemali ucabanga ukuthi lokuqhomela lapha emsebenzini uqhomeleni ukuchutha bathi inyoni yamazi wena yini ozomenza yona ngoba vele usakwalalwa ushuthi uzomlala nje kuphela sihlonipheni mase ngihlonipha nemali imali iyahlonishwa thandana imali izwa nami ngitshela uma ungasi 100 rand lo nawe esikhwameni uyeke lo fika usuke uyukhumbula ngalo nala egengeni ngoba unemoto nosibanibani unayo imoto phatha asambe sendaweni ethi sizobheka obani hayi bo mawungazoyeke nje ihlalela ipake ayihluphi umuntu izoduma mzukwane kunesidingo gadani imali ukujatshuliswe nje ukuthi uphelile unyaka kanti utoha khona le toha elibhedayo ubukwazi ukubeka 1012 after 12 months uhleli kwi-account 12000 January abantu bexakekile behambe beshayisa yonke indawo uno 12000 rand owubekile angiphathi-ke kona uma kuyadlula ko-50 afika ko-100 uthi uyabheka imali yakho oyibekele yona ithi 600,000 so-ke bakwethu umfowenu weqiniso isikhwama sakho thandana imali lawo mazwi nami ngawatshelwa enye insizwa engihlonipha kakhulu
ke unanga uthi Mshuka insizwa abayihlukumeza le bavele bayidonsela ukhaphethe la ukuthi let us have this very same discussion that was supposed to take place today on Monday. Webhuxolani ngicela uhambe uyo invite abantu bakulandela abantu nawo balandela. Aris 200, 500, whatever percent. Yeah, I don't know if you've checked every item that we see, with how many percent is there. Okay. All right. Bantu bakithi ningixolele. Asibuye silinde ukhansela walapha ya amakhansela selikwa nomphakathi waselikwa odlelwe imali e1.4 million yaka Eskom esirecover ngezalikazi. Bantu bakithi, I am saying to you, bantu bakithi, I want you to understand this. It's a very, very unfortunate part, but it's a fact. Sukumanenze. Okay. Umhlaba uba mncane phambi kwakho ngoba ubheka ukwenzelwa. Kushintsha abafana manje, shintshe lithotobala. Abasachazwa ukuthi akushele ube intombi yakhe. Uzomtshela inkinga. They're not interested. Sizona lapha kuthiwa yini ishona ama-slay queen. Awasekho lapha ya in busy places. Thiwasendizela phansi wafica emakhaya manje ama-slay queen. Yabona? Yabheda. Ase ama-slay queen e-black label. Hayi i-stroppers. Kuyabheda. Bafana baphumile kuona. Konakele, kuyabheda. Akukho kunye ubukela umuntu oshaya ithile esipha phansi vele yomjoyina mntana kithi ayikho enye indlela konakele kushintshe yebo nama-Nigerian ase-drive o-Uber konakele kuyabheda into ongazi uzoyithini kuhlaniphe ngizosibala bathi amantombazana athanda imali kade kuthiwa abantu bafana bakoMalawi banjani njani namantombazana awasabathandi babalekile naba basondli asisazi sinabashana manje asebehobani lishona amagama lawa konakele angazi bantu bakithi angisho ukuthi ngithini nakupolitiki uqhamba amanga akusasebenzi abantu sebefuna ukuthi batshele iqiniso. You can't promise them everything. Yonke into sifuna ukuyazi manje Abdul qinisile nomafu bakunqaba manje ngani Abdul basele manje Abdul uyabona emakhaya no Abdul yabona ihambile iSomalia libuyele ngakube iSomalia konakele hambile balekile naye usibara khona bantu bakithi wemfoka amavela mthiyana bikonakele hey kubheda kwasani nogesi okade ungakhokhelwe emakhaya bayawucisha manje Eskom ubhesi uyakhokhelwa manje ugesi kukhona enye insizwa eyayingixoxela icasukile ithi ibivakashelwe intombi ngaze ngathi amadoda awadlali yathi lensizwa kumina ngithi mina yini kwenze njani sibanibani uthi yilo kusho ukuthi uyalamba kubo nawo kabuhlungu kangaka yini kwenze njani ethi cha bengingalindele bengishiye lapha endlini ikhekhe ngazi black forest ikhekhe elinjalo wathi ufika intombi kade ihleli imini yonke lishaya livala liphiphithi ikhekhe ngaze ngahleka athi mina kunzima kusho ukuthi sekulumela ukudla imambana lethi ulishaya oliqeda ikhekhe lami ethi mina kusho ukuthi akukho uyangaleleli kuyena usisi kusho ukuthi usisi ethi black forest ethemba hayi ngiyisebenzi lento lensizwa ethi shothi into emlethela yikona hey kunzima ngithi mina bakwethu konakele kwakukhala nenye insizwa ekuthiwa usandile onjwaba isibongo ihamba bazoyazi abaningi usandile madoda ilapha ya eScotchville ePietermaritzburg ihamba lo kuthiwa uUber ikhala ngokuthi iyabalekela intombi efunda eUKZN ngoba ithenga uMcFeast angazi yini super size simgqomo lo kaMcDonald neMcFeast namashifts la amakhulu uthi hayi zokhathala yena kanti
uyakwazi ukudla impuphu nobhontshisi njengathi sonke uyangazi ukuthi le mali avela idle nje kalula kanjalo ngemva kwesikhathi esingakanani izwami ngitshela yayithe sesithi esinye isalukazi iy'ntandane zahlula amaroma sithi iy'ntandane zahlula amaroma twazama nawo watondla iy'ntandane hayi kunzima konakele uhle kabi ubhekane nomndeni wakho unkosikazi ney'ngane kukhona umuntu avele athi mekubona hawu sibanibani saphela cela ungithengele idrink hayi bo ubani wathi kunabantu abambe belenga imali yokuthenga idrink hayi bo hloniphani imali bakwethu imali iyabekwa imali uyena mfowenu weqiniso othi uma umtshela noma yiphi inkinga yakho akululeke ngendlela eyiyona akulekelele ukukuthakula uma ufelwe imoto utshela imali yakho uthi ngifelwe imoto iyakutshela mhlawumbe uthenge le nsimbi nale nsimbi uye kumakhenika imoto akhe ilunga ibe right kodwa uma utshela ophila nabo bahleze belandula nabo ngoba imali umpikwa zifundisa ukuthi uma usunayo uyihloniphe noma uzithi akuvumi yahlonishwa imali yekani ukuhamba unikela ngemali usho ukuthi labantu abahleze becela idrink baphume emakubo benjani bashiya amanzi emakubo njalo nje wena bakubona uyaphila ngicela idrink hayi bo umthengi wedrink hayi bo uzoqeda uqamba amanga ukuthi khona abantu abakuthakathile hamba unikela ngemali ucabanga ukuthi lokuqhomela lapha emsebenzini uqhomeleni ukuchutha bathi inyoni yamazi wena yini ozomenza yona ngoba vele usakwalalwa shuthu uzomlala nje kuphela sihlonipheni mase ngihlonipha imali iyahlonishwa thandana imali izwa nami ngitshela uma ungasi 100 rand lo nawe esikhwameni uyeke lo fika usuke uyukhumbula ngalo nala egengeni ngoba unemoto nosibani unayo imoto phatha asambe sendaweni ethi sizobheka obani hayi bo mawungaziyeke nje ihlalela ipake ayihluphi umuntu izoduma mzukwane kunesidingo gadala imali ukujatshuliswe nje ukuthi uphelile unyaka kanti utoha khona le toha elibhedayo ubukwazi ukubeka 1012 after 12 months uhleli kwi-account 12000 January abantu bexakekile behambe beshayisa yonke indawo uno 12000 rand owubekile angiphathi-ke kona mekuyadlula ko-50 afika ko-100 uthi uyabheka imali yakho oyibekele yona ithi 600,000 so-ke bakwethu umfowenu weqiniso isikhwama sakho thandana imali lawo mazwi nami ngawatshelwa enye insizwa engihlonipha kakhulu unanga uthi mshuka insizwa abayihlukumeza le bavele bayidonsela ukhaphethe yizwa nami ngikutshela wena ufakazi waqala nini uqonywa nani bosisi waqala nini ubachutha yabona yakho ufuna ukuthatha bakuthi 1-2 bakushiye phansi basuke sebefuna ukusave imali ehlisa ama expectation uthi nje umuntu mekuthanda uzokupha imali akuphe ngempela 5000 that is 60,000 a year 5,000 about 12 60 ekupha wamhle fish uphumeni nethini uzophiwa imali engaka ngokahulumeni angazi level bani leyo yomholo uphiwa hayi ayikho leyo nto imali nje ayiphisani imali yabekwa okay kunjalo nje bekani imali mhlambe nedeleka lezi igcwele ezweni zonke zehle hawu zonke zehle ngoba phela uba frustrated uyayifuna imali umatsidiso uyayifuna hayi ukutshela ukuthi uye stokfele nenze njani yena usijoyine kanjani istokfele engasebenzi uhlanganaphi hoyi bakwethu yekani kuyinika istress engenaso uNkulunkulu njani mbusise silibonile indaba le lapha ya ejozini yelokhuzana ye-bypass is 180 million justifiable we wait to hear we are not professionals yenzeka ngo-2019 izoqala maduze but 180 million it's a lot of money that means it's 1.8 million per meter asazi kodwa siyathola sibhekile bakwethu bosisi bethu abahle gadani imali bobhuti gadani imali kubuhlungu ukuguga amandla azosiphelela ngekudala awunalutho awunayindlu awunalutho
inempesheni kahulumeni ngeke izikusize ngalutho kunesikhathi la amandla suke sephelile from 52 to 53 amandla yaphela akusasebenziki u60 years yofika kudala before uzoqala uthola impesheni ngempela awuna ndawo yokulala unambhede ngisho uchasukile awunayo indawo udlala amakhadi ungasathandi ushova amaphepha inhliziyo uthi ayisavumi ngobani zifundisa ukubeka imali njengoba usatoga sebenza ubeka imali mase uzifundisa ukuzehlisa khona kini la emhlabeni ukuthi wena utshelwa sifice enye insizwa sebenze ipholi lapha thi akabani yakamazibuko idazi inkani ngento engekho ithi ngeke itshelwe inombani yona isebenzise highest layishe ithi nje azi indile njani ekufanele liyitshele mazibuko yeke ukudlala ngomsebenzi qashela drive highest ulayishe imoto that's it your superiors will always give you instructions so niyeke nanokukhohlisana abantu bakithi no umsebenzi uyahlonishwa mase nihlonipha imali okay nihlonipha imali niye kuhamba nibisana ngemali abantu abayihlobo mabekutshela inkinga zabo bengekho njalo phatha wena uyatshela ufaka u2000 makuphela inyanga no hlonipha imali beka imali khona abahlazi bengenasishebo njalo nje bona banasishebo phatha sekunesishebo sesishort wena sekune1000 kufanele ulihlola mawuthi uyabheka ngenyanga people don't care obheka lo muntu ekuthiwa yipara ucela imali erobotini uyicela zonke insuku akhombisa akanazwelo yabo hloniphani imali ke ngenza kwethu amakhansela wasafikanga kodwa sesinika ithuba sengizobuza wena mshayi wesinqa obencoma uthi udla ingane awuboni ukuthi ukukhuthukile kuyimanje phela imali lokubhizi namantombazana aqothulile amantombazana imali hloniphe wena man aha kunzima kabi ubona umuntu la kule minyaka yethu esasebhizi ethi umshayi wesinqa mshayi wesinqa wani uguga uyabona ukuthi vele seziyeweni seyilengele weni umuntu wama-70s othi usafuna ukushaya isinqa hayi usishayani isinqa nezalikazi zakhona phela iy'ntanga zethu manje ubheka kahle amehlami uyabona ukuthi asenamaphathi athanda ukuba grey la iminyaka liyashona oyi sesidlulile thina ko-past 3 sibhekele ko-past 4 to 5 sekuyahwalala manje uzothini wena uzothi oyi kohlwa okwakudlula ngalesa sikhathi kuyeke kohlwa yikona nawo amantombazane ngoba asuke efuna ukukushaya imali afuna ukukushaya i-heist ilokhu ikuncoma ithi kodwa uhandsome yini handsome ungibheka wena asikhuluma niqinile yini-ke oyibona i-handsome kumina hey mame usibheke nawe musukubheka mina mabethi uhandsome Ntumelo yini handsome kwena ethi man nifuna ukuxhashazwa nawe usibona ukuthi kuyabheda impela unamehla la ngathi lokhuzana nithini lesilwana isho labantu ethu abahlala espaceni amehla akhala egcineni kwekhanda ithi intombazane kodwa handsome isho ngitshele yini lo lana labantu kuthiwa ama-alien uyazibona uyi-alien wakheke njengonwabu unamehla agungqutha ingala mase kuthi uhandsome bachutha yonke imali uqinisele xolana phela ubethi alien uyi-alien lokhu kuthiwa handsome nangu kunkosi loyo-ke onamehla ekupheleni kwekhanda usufaka nempahla ufake unuke kahle kuthiwa indoda kufaneke inuke kahle uqinisile ufake iphefumuzi ebizayo hlonipha imali beka imali masiye etoilet kunuka ngokufana ukuthi wena uhlezi udla ngazi ama-ribs nani iphele imali ave kubuhlungu mase kuphela imali ngoba ayive iphoxane vele iphele vele iphele ikubukanise nabantu imali mayisiphelile imali makathi uhamba nge-X5 it was easier when you had money to go and change 4 tires you would pay 22,000 just like that so uzokhokhani uhamba nge-Range Rover autobiography ukuthi sekweka 2023 noma 2022 right it's a 6-year-old car wayikhokhela waqeda nakhona lapho awufaka i-deposit enkulu ubukhokho 27,000 a month mawusayifake kwi-insurance ayisabizeli kwala you understand hayi hlonipha imali bona ukuthi usakwazi ukuyi-afforda you are still making so much but cut cost
kunezinto ezingasena sidingo. Zifundise nje ukuthi mawuthanda ukuthi ushaya imbomboza is not a problem, thenga ukuphuzela ekhaya. Amabhodlela 7,000 asazi awukho umnyango ongavali kwawo umbuso wamabhunu yakutshela nawo wakho uyowa uyothi uthakathiwe usukela abantu kanti sekuphela isikhathi kufanele kungena abanye. Uyangizwa Ndumiso Zungu yakutshela yonke into musuku uyi-abuser. Mangabe una-100,000 saba mawusufika ku-90 musuku uyivuma yehle kakhulu. Mawune-1,000,000 saba, mawune-1,000 mayisifika ku-900 saba musukuxhaphaza imali. Ushanda uyaphila siyaphila Mbovu. ya uchuthwa abangaki wena Shando abakuchuthayo nje abadla imali yakho kungafanele ama-e-wallet akekho Mbovu khululeka. unonkosikazi kuphela ney'ngane Nonkosikazi ney'ngane. uyidlelwa i-Betway wena noma i-Hollywood. Angazi ngisho ukugembula lokho wena wembovu. Noma uqoqo umfundisi lapha enkonzweni. Ngihlala nonkosikazi wami ney'ngane Mbovu. uNkulunkulu akubusise mfowethu siyakubongela. Uyabona kodwa ushaya kanjani umoya ngoba phela njengoba thina siyasho sithi udonsa umfazi ngekhala. Mawungadonswa uyena sizokudonsa siyokufaka lapha kamama nebhesi. Sishaya imali Monday to Monday uhlezi unenkinga ungena uphuma komashonisa. Uyabona? Hey, isho liphinde lelo mfowethu. uNkulunkulu akubusise eqhawe lamaqhawe. Mbovu. Ngiyabonga. Sanibona webhoza. Utheni ubhoza? Abanye badliwa amasonto abanye badliwa inyanga. Ubone nje ukuthi ushaya lento yakusukela ikuxoxele inganekwane. Avele akutshele athi uyazi into zakho ukuze silunge. Zizobe ilungiswa yini ezothatha u50,000 wakho. Futhi mayekubona uyingozi aqede athi ayokukhommithisa icala ayotshela amaphoyisa ukuthi uyena lo wenza ukuthi. Yekani ngoba ngithi nihlakaniphile nipayisiswa yini. Abanye bebekhwela izalikazi uhlale nje indoda ifike ikudla 100,000 iqeda ihambe yokhwela izalikazi iqeda itshela amaphoyisa ithi ubuzogeza kusona noma uzofika ngesikhathi esithize uyena phela othiphayo ukuthi hayi uzobela kumina 3 ngithe umshayela la kuningi okwenzekayo adla 100,000 wakhe umuntu aqeda kunika isigubhunyana ngazantesani ibhece lomile akunike kona athi izoqhamuka imali why isithipho umdala kangaka athi meqeda lapho athi izobifika ngama-million imali izobe iqhamuka phi. Athi mesuka athi kufanele uthole noma ikhanda lengane noma yini athi ofika ngesikhathi esithize akubamba amaphoyisa ayabhula cha uyena othipha amaphoyisa ngoba uyisithuthuthu wena uyisituphethu ungqimngqim. Imali yasetshenzwa ibekwe ayinawo umlingo. Yebo abanye bayayithola ngokugembula. Fundani ukuhlonipha imali ungaloku udlala abantu bazodlala ngawe khona wayengithipha ethi angazi kuthiwa inimlosi ethi angazi yenziwa kanjani ngisayoke ngimbuzo ichaza yekani ukuhamba nipha abantu imali awukho umlingo emalini. You work and you put money away, save money. It's a simple logic, right? Ababa nemali laba bakhohlisa abantu laba bakhohliswayo ababi namali mangabe banayo bayazi basebenzaphi. Ayekho imali yemagic, imali nje uyayisebenza wena. And abantu abanye abakubonisa right awubatshela ukuthi usebenza no CFO wakulewa masipala nebimali baze bathi hayi ngeke uhleze hamba yedwa vele imali isikhathi esiningi mawuba right ngoba umuntu osuku uhamba naye mangabe umngani nombani uexpect ishare ngishakuthwa kenzi lutho uexpecta nje ukuhamba nawe khona imali ekufanele kumuphe yona so naye akahamba yophanda ingathi uphanda. So what I'm saying is but at the end of the day kuhlukana imndeni kwenzeka into eziningi imali iyasetshenzwa fundani ukusebenza nibeke imali yekani ukukhohliseka niyeke ukukhohlisa abantu. Trust me, there's no magic emalini athi umfundisi nizokhulekela ini khona amaganyana esingisi athi nizokhule imiracle
ukhohlise nje awungitshele udlale ku Joel Austin hlala umlungu le America ufaka imali envelopini indizi yekuyena imali yena akayikhulekela uyifuna kuwena yena wena uyayikhulekela nayithipa nibadala kangaka hayi msana uba yithipa nina hawu usukela umuntu uyompha imali yindaba lo othi unendlela zokwenza abantu babe right angazenzi yena akenza yena kuqala athi uzokunika iring yenhlanhla yokuthi uma ugembula uyambona nezindlu ziyawo uxakekile mangenjalo una nama bodyguard la bayafika abantu bayalo abafuna imali zabo ayikho lento nawe usazoyifaka futhi imali uzopha umuntu imali uyaqhubeka mangenjalo uzopha umfundisi umupho yini kwenzekeni makusuka lapho omunye uyiqhunyiselwa amantombazana wamdla amkhuthuza khumbula la emhlabeni njoba weza uwedwa uNkulunkulu wakwenzela umusa mawubona ukuthi ngisho unkosikazi wakho anishare into eyodwa ubuyisele emuva empilweni I believe you have a right muyeke nawe sesimawubona ubhudlo naye ubuyisele emuva empilweni because akufanele uhambe la emhlabeni uregret yabo asebenzele into yaphambili yena uthi ngeke ilambe izingane zakubo usozokondla laba abantu abawu 27 into abayaziyo bayahamba bayokhwelana namadoda abo kwenzeke bazale kwande fanele kuloke wondla wena ingaki ungayi phambili uzoya kanjani phambili umsebenzi wabona ukuthi bakhwelane nje kuphela wena wondla liyanda leya team oyondlayo umasipala isithandeni nini hlonipha imali ugada imali wazi ukuthi kule mali oyithola and trust me kuzoqala unyaka omusha uDecember sobhekana nawo udlala istock fela wedwa iloke kwa ngahlakanipha uzothuma amothi sebalekele imali stock fair nawe usayongena lapho ebe munye nabo yini ehlula ukuthi uyibekele imali u4000 ngenyanga stop orders bekele 4000 about 10 u40 uzothi mawuphela unyaka no52000 bekani imali simple hlonipha imali ungahambi upha abantu kunomhlabelelo othi akathengwa ngegolide akathengwa nangemali nomfundisi akahamba usebenza abeke imali yakhe akhole naye njengayo yonke indoda simple uzosukela indoda nje ikutshela kufanele ithenge ihashe ayihambi yobeka imali sebenza ubeka imali ithenge ihashe akho umuntu ozokuthengela imoto simple uNkulunkulu anibusise bakwethu what a wonderful Friday bakwethu I know ukuthi asiholi imali elinganayo obeka 4000 kungangamandla akhe obeka 1000 kungangamandla akhe kodwa uma umerchandise awuhola 6000 and trust abantu and phela isikhathi kufanele ngenabantu ungenazo uma uyimerchandiser imali yokugibela oyikhiphayo mangabe uhlala ngasemsebenzini uhambise lengangamandla ekhaya udle niyeke ukuthi niphile ngobucofu odla ophila ngeKFC nama ribs kunuka more than oyiphilela okadla isinkwe esigcotshwe iRamaphosa nodla uphuthu neklabishi right imali eningi ugade kini ukudla okuchithwayo bathi choko abantu badle kusho ukuthi u4000 uspend ekudleni niyawuchitha 1000 uchithwa lapha ezaleni okubhlunga umili but awubona ubrongi kuloko awubona ukuthi njalo nihlezeni nesikhokho esingaka zifundiseni nje ukuthi nisafe akekho onilwisayo nonijahile mawumubi mawuyifanda nami nje awunankinga khuleka noma ungadla isinkwe esigcotshwe iRama uphuza itiye abantu sethi kuthiwe ezala ekhaya ingane ayisidli nje isinkwe esisodwa Nkosi yami fanele nibeke noma izidla noma kunamaqanda then how do you go forward in life? You spend so much saying on a breakfast, you spend so much on lunch and so much with dinner. Then uya kanjani phambili empilweni? Save imali. Okay? Save imali ntate Frank. Save achelete mrena.
ha no ke tla kwala hona jwale mara ke kopa hore batho ba save chelete ha iyo tsela hore batho ba ka ba le chelete be sa save chelete saveani imali yekani uxhaphaza wesomthu imali ama-bank McDonald's reporter so much profit because of you naku kuphuza yini emnandi uhamba ushayeka phansi la phuza nje ukuthi uhlasimulise igazi ube right ibhodlela ulithenge ushaye nje inyanga yonke ibhodlela lodwa $600 we save for the future siswami njalo hlezi uxakekile ngisho ukuthi uyavakasha uboleka ipaint uboleka ibhlukwe uboleka icathulo uhlula ukafoda lezo zinto uthenga impahla zakho ungabe futhi namabhlukwe awu20 alright amabhlukwe awu3 awana se-20 amabhlukwe amade awu3 ma umjita ikhindinyana eziwu3 uyayibona ngisho yophaca babodwa amateka awodwa noma ngabe u2 amateki nebhathu eyodwa straight usungaba-ke nensudu eyodwa okay and that's it ubeka imali ungalwi nemali le ntombi ethi yona ifuna imali kuwena angisho kabi yeke uzoba nokuthula uhleze uxakekile ungaze uphathwe istroke ngazovuka ukufa kokuwa ixakekisile kufuna imali phatha ineyitori kufanele ihambise iCV angazi kuphi emhlange call center inobaba inoma inabafowabo ngoba mzukwane nixabani yakuthelta izalwa yodwa ayiqhumanga ngetsheni kodwa mayihambisa iCV umthwalo wakho mayihambisa iCV unomthwalo kodwa mangabe nixabana ungasho ukuthi uzoyishaya cha umuntu osifazana akashawo naxabana athi nicabana ngaqhuma etsheni qhumanga ngetsheni mina angizwa angazi ukuthi ngithini kodwa ke isethebeni sithathe nje 10 minutes before sivala bantu bakithi how do we go forward as a nation asizenzele nithina ngizwe imbono yenu Zoma Nsena ngakubenzela utho nesonto libathithisa kakhulu kodwa ke uthanda inyanga uthithisiswa yinyanga uthanda amantombazana uthithisiswa amantombazana khona uthanda ibhola uthithisiswa yibhola kukhona nje into emthithizisayo uzothi usihlala ngazi wabalandeli beswalozi kuphi uyena othutha imali khona uthanda isonto olwehlane ebusuku bayahamba ngevan ekhanya ilambe lodwa thwiza yona ngazi bayocula kuphi uvela ubonda yikho lento akanamali uxakekile uboleka imali zokulayisha abantu kiwa lapho I'm appealing to you guys ibeke imali yabona le mali onayo namhlanje yabona kade ecelile ethi ucela umfakele imali phuma lapho uthi thathe ibwena engenayo yena momfakele 1000 should niyathengiselana ngiyakuvuma nami lokho nizolala kabili enyangeni shuthi njoba naye nenkinga kaphuma kubo kodwa 1000 yalifuna kwena njoba nithe shuthi 500 rand round yayibona ndaba ngoba phela naye akezi kwena nale mali ingekho yakandi ukuthandana nifaka imali asikhuleni manje sesadlula isikhathi lezo zinto ungadlala abafundisi bakufuna imali abamba usebenza nalothi uyinyanga ubona izinto zakho uthi ubona iveni elimhlophe unenhlanhla yena njobe ephila nje ubona iveni kuwena hambe ebona izinto zabantu ehluleka ukubona ezakhe kodwa ezabantu izona abayibona kuqala no sis bakhona uthanda lithengwa abakwethu mengakufuni nje umuntu angakufuni okay but I expect a progressive nation next year. I want to see you doing better. Okay. Yabona nje vula i-account othi imali yomjolo. Njalo mabecela imali vele uyifake lapho kule account. Ubonke iyophela unyaka unamalini. Bakucela imali naleyo tshwala obungathi uzoyenza ngishatshwa amajita bethi njijele lapha. Vele uyiphose lapha imali. Yonke le mali engena gov phose lapha. Okay. Right. Thank you. Wema Jobe. That's very true. Young people need to stand up by address ezinye zeinkinga. Benifunda nonke nixayekile umbono mfana wabantu kubheda kubo. Okay. So njengamanje umfakela ipressure umfuna imali uzahamba ayokwenza ubugebengu engafuni ngoba esaba ukuthi wena uzomala uyozunika abanye. Miyeke hamba unika abanye. Lungile. Shothi bengadalelwe wena. Okay. Bekani imali. Ungaxabani nemali. uNkulunkulu anibusise kwa clean governance siyanithanda kakhulu gadani imali bekani imali okay trust me you'll see the difference uzoyeka ukuhamba ugxeka abantu uthi abantu bakini thini bakwenzela amanzi amnyama in beg manje okay nibe ne weekend